Isigcawu samashumi amabili nesishiyagalolunye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Ugcine sengathi uyawehlisa umhlwengu uMaqhawe ngesikhathi uqhamukile embonisa emnxusa ukuthi angathathi izinto ngelukuluku lenhliziyo. Bakhulume baze bavumelana ukuthi khona vele izinto eziningi bebezama nje ukuyiphoqelela kodwa ukwenza khona bekungavumi ucula ungahlangani. Uqhamukile ubese eqinisa uMaqhawe idolo emtshela nokumtshela ukuthi akulahlwa mbeleko ngakufelwa nokuthi ke ithemba alibulali. uMaqhawe ukhale njalo ngesikhathi sakhe namandla akhe nje onke elwela ukuzuza uzolile wabalula nokuphoxeka kwakhe insizweni ezingaka zezigodi ezehlukene. Konke lokho uqhamukile ukushaya indiva wathi ukungathandwa intombi akusho ukuthi azikuthandi zonke. Kodwa ke kusho ukuthi nawe menziwa usheshi, hayi kusho ukuthi nje amehla akho awasheshi. Mina ngiwena bengingathi ngizibika lapha kuzolile ebeyaluza wamamehlo egcwele izibuko leli ntombi zasemva. Phela wena isilomo lapha emfuleni wangakithi futhi ke nje ngabe ke senza iphutha nje ukudedela nje kanjalo. Uqhamukile emamatheka ngamahlonyana. Hayi khona uqinisile menziwa uthande enginalo ngodadewenu lungivala amehlo neindlebe angangezwa ngisho ubuswebeswebe bamazwa la bebekhuluma lapho ngiza nalapho sengiflathele. Yekuthanda ngayithatha zonke inkomo zikababa amadoda ngaze uzifaka ngithi ngizakhela idleke zokuchamisela amatshela asemgazini. Wayeka inhlanhla uzolile madoda engaka pho ngithi ngifuna ukumenza indlovukazi wangilaxaza kwenyongo yenyathi. Into engiyithanda ngaye ke kodwa umntakama ileyo ukuthi udaba lakho lubeke lacaca Maqhawe futhi kwacacela ngisho ingane encane ukuthi akaxabene nawe. Leyo nto yenza ukuthi ngisho ngabe ushintsha ukuqalaza khona lapha kungabibikho ukuquluzana ngamehlo phakathi kwenu nobabili. Ngingemangale nje futhi mina uma sekuyena okuncengelayo akutubuzela amagabade kulowo wena ozobe sewumtshumbe njengofanele. Abheke phansi futhi uqhamukile ebhala ngonyawo phansi. Ngazi ukuthi sengiyabona ntombi manje usho ize noma mina nginaye ngathi ungithathile kodwa ngiyazi ukuthi mhlawumbe wena ungaba nombono ohlukile futhi ke phela uwena umnikazi wezinto zonke lapha. Imuphi nje obone ngangephukela ngoba phela zinhle zonke lezi intombi zalapha. uMaqhawe eshe msinga nakho uqhamukile akasambheki ngisho nasemehlweni. We ntombi hayi khona kuthiwa ngiyamazi ngingelinge nokulinga nje ngiyidayise noma mangithi nje ngidayise ngomntwana wabantu azabukeke njengoyisiyabhuyabhu nje esiyibike bafanele. Phela ukuyiqhenya kwentombi menziwa kusekuyibambeni kwayo noma ngabe inhliziyo ehlula. Mbonezi kodwa usho ukuthi usungamshiya nje nomsebenzi onzima kangaka ukubhekisisa lapho phakathi kwethu uyena. Mangithi nje kuwena menziwa ukuze izinto zakho zibelula wena iya kumuntu omthandayo hayi umuntu okuthandayo ngoba ubudlelwano obakhelwe phezulu kokuthandwa kungengokuthanda buhamba phambe bube nemisele nezimfa eziphetha ngokuluwohloza luve luphele nya. Uqinisile futhi lapho singela ulalela ke mina ngiyamazi othandwa inhliziyo yami futhi ngiyethembisa ukuthi intambama elamanqa mina nawe yolalibonene. Wena nje iza nazo zonke intombi zakwenu ke ngingidlalisele nje ngiphonsa inhliziyo yami futhi kwesinye isicholo sasembo ngiswabise nezitha nje bese zitshela ukuthi sengumzondo lapha embo. Uyabona ke manje usuyakhuluma ke mkazi futhi ngikuzwa kahle uma uthi iyolalibonene asihlangane ntambama. Yiza kodwa wazi ukuthi asilali singendlalelo nakhona lapha kusangafuneka ungibonise ukuthi akusikhona ukuthi ufuna ukungisebenzisa njengenhloso yokuziphindisela kuzolile kodwa ukwenza lokhu ngoba kusuka othandweni nasenhlizweni ngaphakathi.
Qhamukela, mina ngikaze ngibe yithatha. Ngiwuhlobo lomuntu oluyinxusa eliyilo lenhliziyo yami. Iqiniso ukuthi zindle zonke intombi zalapha embo. Futhi kumuntu uma engaphika nobuhle bazo angagcina inhliziyo ngaphandle. Yingakho-ke nami ngakuzibe ngangenakho ngoba inhliziyo yami yayisingiholele kuqala kuzolile. Lento-ke yokushaya iboya kuzofanele uyenze ziphelele zonke intombi zakithi. Angikushiye nami ngelokuthi izobonana ntambama njengobushilo. Iyolala ibonene. Ashe becula ingoma yakhe kancane uQhamukile eshikizela ebuyele emuva ekhaya. Usekolo thanda yini elawini lamantombazana asembo kuhle luzolile nodadewabo uNomandla baxoxa ngeyisanda kwenzeka. Hayi-ke kodwa dadewethu, hayi unaso isibindi. Kuba njalo uma umuntu eyazi into ayifunayo dadewethu. Bengingeke ngiyibophezele emthwaleni ozongesinda mina impilo yami yonke kungasekho umuntu okuzongethula wona. Hayi khona uqinisile. Bangaki nje abantu esibaziyo abashadiswe ngenkani. Amamateke kancane uNomandla ehlisizwe. Kodwa-ke dadewethu uma ungabhuza mina ulahlekelwe laphaya kumaqhawe. Hayi ulahle izinsizwa ziphelele phela leziyana. Ukukhuluma kwakhe, ukugqoka kwakhe, ngisho ukukhuluma kwakhe kufakazela igama lakhe nje. Inye kuphela into emshayile, isikhathi afike ngaso. Woze wamncoma bo. Pho ngoba kanti uyabona ubumsizwa kuye yini ungayithatheli yena? Uzolile emamateka. Uthini uzolile? Ngabe ngifuna ukuyihlaza ngiyozibika ensizweni. Yona-ke nje iphile ekhanda. Ingathi umithi iyangithanda. Ithi ngithandelani ngaphandle kokuthi ngabe yenzela ukuthi ngingabe ngisaphoxeka. We, nangale nje kwalokho. Angiboni kungayiselihle mina ukuthi ngithandane naye kanti nangu nawe la. Kanti-ke khohlwa mina mntakama. Mina nginomazi wakhe wami. Futhi ngiyofela kuyena njengomyane. Wena landela inhliziyo yakho uma bungekho ubungozi kulokho. Futhi kakekho kodadewethu engicabanga ukuthi angafanele leli ibhunge lungumaqhawe kwedlula wena. Amamateke uNomandla. Awuze udadewethu. Kusenjalo baphazanyiswa uQhamukile wangena eculela kuzwakala nje ukuthi umoya wakhe uphezulu. Kuyangithokozisa dadewethu ukuthi awungidinele ngesenzo sasemini. Empela nje dadewethu alikho iphutha ekuthenini umuntu alandele inhliziyo yakhe. uqhamukile edonsa icansi elaligoqiwe leyeme ngodonga elendlala phansi maqede ehlala phansi. Kuningi mina ngikufundile kulento yakho. Namaphutha amaningi nje nathi sawenza ngoba nje sithi sijabulisa abazali noma sithi silandela okhondweni lalapha abangaphambili kuthina. Ake nisho nje uphi uSlomo? Uphi? Umuntu selokhu sathola isudukesi emveni kwalokho waflathela amasolokohlo. Phela nathi siyabantu bakithi. Uphi nje? Hawu dad, ungangitshela ukuthi usucabanga ukumshiya uMbatha. Khona ngelimise phela ngesihloko ngani zakwethu. Kodwa ke nje uma kungake kube khona umuntu mnozibikayo futhi nami ngizwe ukuthi umoya uyavuma. Niyothi ngasho. Khona kuyezwakala dadewethu. Unomandla. Futhi ke phela lokhu ukuthi lokhu kwakho kuyawenza nje umqondo phelele. Okwakubani ukuhlala iminyaka emithathu yonke ungazi ukuthi umuntu wanyamalala wayegole elinjani abanye bebuya nje. Ngithanda ngoba siyavumelana ke kulokho. Phela angeke ngavumela mina ukugugela insisheni. Hayibo, ngiyintombi phela nami kwethu. Uqhamukile ezikhomba. Hayi, lisho liphindeke lelo dadewethu. Uzolile. Uma kukuhle kuwena engqondweni nasenhlizweni yakho ukujika kobuso ukukhethile, yenza njengokuyala kwenhliziyo yakho. Injalo nje dadewethu. Phela nami ngiyafisa nje ukuke ngizizwe ngisothandweni njengabo bonke abanye abantu. Ngakho ngiyafisa ukuthi ningithandise izingane zakwethu, nami ningithandazise nje, nami ngiyifumane lenkululeko yokukhetha ngaphandle kokwesaba.
Ya khona lento kaZolile ifundise nje iningi lethu ukuthi kubalulekile ukuyilwela into okholelwa kuyona nokubabonisa nje abazali bakho ukuthi sewungaphila ngaphandle kwabo. Ungalinaki ulahle nesiko mpilo nje abakunikeze lona. Ngisithandile nje nami isibindi sakho Zolile dadewethu, angifundi ukuqamba amanga. Unomandla. Cha. Yena uMaqhawe ithathiso kwendoda lento yenu. Inkulumo yami naye ikhomba ukwamukela okwenzekile. Uyiqhawe yena bandla. Unomandla akuluZolile ngelokuthi ngikutshelile. Ya kodwa ke kuyofuneka shesha abuye azolanda inkomo zakubo singaze sibukeke njengabantu abantshontshe inkomo zabantu. Kudlula ingelosi. Ngaphandle kume esebuye eshintsha umqondo ziningi phela nentombi lapha Embo. Unomandla ekuluzo uqhamukile ngeze. Empeleni nje mina naye sikhuluma esanda kabanzi ngodaba lokubuyela kweinkomo emuva. Sehlukane naye ke esewumuntu osafuna ukuyihlabula kahle ayetshise leyo. Kodwa ke yena uthe uyabuya ntambama. Uyabuya. Unomandla esukumoqa. Ngempela amamathe kunomandla. Hayi uyabuya nje asukuma uqhamukile. Nganza bethu liyathambama masiphuthume emfuleni kungenjalo ngeke amanzi azike. Phela uma siqhuba kanje siyokana bani ongamela abantu abangawakha amanzi. Asambe kuzodinga siye emfuleni futhi cishe sonke sizintombi zalapha Embo.